Sanibona again bafethu, sanibona umphakathi wase eningizimu Afrika. Ya inina vele nizwa isiZulu. Ngeke ngithi nabanye. Ngizothi nje la eningizimu Afrika. Webafethu ngeke ngakhuluma la, angazi noma abanye abantu bangizwile yini. Ngikhuluma ngendaba yale AI. Uthi iAI yathusa. Yathusa AI. And wena la uhleli khona uzoloku uyitshela ukuthi hayi uPopeye lo ini uzongenzani. Iyathusa iAI. Iyathusa bafethu AI. Ngiyanizwela ngempela iyathusa. Kunabantu esiphila nabo ongabazi wena ukuthi bayilento le AI, abanye ama-alien. Ama-alien ke wona wesi dale phila nathi singawazi. Uphile nomuntu uthi wena hayi umuntu lo right, either umlungu or India umuntu wena hayi umuntu lo ngiyamazi u right, wena ungazi ukuthi alien. Kudala bephila nathi befuna imiqondo yethu, befuna yonke into, berecorda everything esiyiphilayo. Kuthiwa ke manje abasa controleki. Naloko abakwakhile lokho esithi no Popeye sithi nani lo, especially leko America laba phesheya laba lezi ndawo lezi la abazenzele izinto zaba amasosha. Kuthiwa laba abawathumelayo nabenzani awasa controleka, abatshelile futhi athi asisezwa ngani. Lalela uzongikholwa, awubhale la ku TikTok uthi mythos, uthi AI mythos, ubheka imikhuba eyenzakalayo emhlabeni. Ngiyabona anazi bheka nje la ubhale uthi mythos, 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 mythos AI. Ubuka izinto ezenzakalayo sihlezi singazi. Lalela indaba yakho nami nabanye ngibona ukuthi kwadidekeka makuthiwa umhlaba uyobhubha ngamanzi noma ngomlilo. Cha, thina sizobulawa ama-alien. Ama-alien aqeda umuntu omnyama wonke afe. Sobulawa ama-alien. Phinda futhi uhambe uyobheka khona into yakhe eshwilo baba lona bathi uCredo Mutwa ekhuluma ngama-alien. Wayiqinisile. Wayiqinisile. Nibheke bafuthu. Hambani niyogugula nibheke, nenze yonke into nibheke. Mythos or niye uCredo Mutwa. Niyobheka la ayekhuluma khona ngama-alien ukuthi wenzakalani. Sekunjani manje mythos. Angibonga uJehova sengiqala ukuba mpunga ngiba nje ukuthi uke wathi ukungigcina emhlabeni. Ukuthi ke ngizohamba kanjani lo mhlaba angazi.
ngasi ukuthi wena uzohamba kanjani asazi akekho wazi kuthiwa ke futhi ke labantu bayakwazi nokusenza futhi ukuthi sixabane sibulalane nizosilalela yazi singanixoxeni noyilalelela nina nizwe ukuthi benzani iyamangaza iyathusa indlela labantu abasenza yona abanye bayinsimbi abanye laba abama alien bakhiwe baba njengawe kanje baxoxa noxoxa nawe umangale ke wena uthi ngathola umlungu lo mlungu ukhuluma isiZulu kangaka kanti mhlawumbe omunye wabo njalo futhi ngeke wazi ngokuthaba pheka kakhulu le very clever lahlaniphe kakhulu bafowethu hamba nobheka umhlaba wethu umhlaba sesingalwa ke nje senze zonke izinto kodwa ke silwela ama right wethu yes ama right wethu kodwa ke umhlaba uzuyabonakala manje uthi hayi mangabe kwakuthiwa uyogoqwa ngomlilo uyogoqwa ngamanzi hayi kwakudedekiwe umlilo kwakusho kona lokho kwama alien kodwa kunalama alien athi azolwela thina nizozwa lapha nibhekele athi wona hayi wona afuna ukusiza umuntu omnyama bafowethu hambani niyobheka my thoughts MYTHOSAI anibhekeni ngizozwa ngani niyongitshela bafowethu